everyone, welcome to Life with Makajeni. I am Umakajeni. On this channel, we are unpacking all the trending topics, and today's topic is about Ukoko Skoteni. Ukoko Skoteni is a businesswoman, a DJ, a mother, a traditional healer, and also a Quebec. Oh, and also a DJ. So, guys, I forget what she is a DJ now. So, Ukoko Skoteni, we know that she said that she is resigning from being a traditional healer and also a Kobela. And recently, Ukoko Skoteni, guys, has been trending. I think it's for the wrong reasons, because a lot of people, there are people who came out and said Ukoko Skoteni has scammed them in Mali, guys. I even saw on the comment section of the post of the videos we poster now, there are people on the comment section saying Ukoko Skoteni has scammed them imali. There's a lady by the name of Unozipho Ogewapuma last week at Ukoko Skoteni, warning Ukoko Skoteni 15,000 to promote Incwadi. That means ulady unencwadi, but Ukoko Skoteni didn't promote Incwadi, and all she wants is her money. Ukoko Skoteni said uleyo nto amanga, and imali uthi yena wamnika hard cash. So guys, there's another guy ovelile futhi today othi ukunike Ukoko Skoteni and imali umnika kwi-hard cash, and it was transferred. And the good thing about this guy, guys, ukuthi une evidence whereby yafonile Ukoko Skoteni confirming ukuthi yes, I received the money, even the cash ngireceivile. So guys, I'll just put a video ka guy and I'll come back with my 2 cents. Igama lami nguBulelani Mathe, ngisuka eThembisa ePhumulong. Ngavelwa inkinga ngasikenywa uGogo Skoteni imali engange 15,000. uGogo Skoteni uskema wakhe le mali wayengithembisa amathuba umsebenzi angaphezulu kwala engangwenza ematrackeni. So ngathola ubufakazi engangibinawo, ngakugcina ngaya ecourt nabo, ngakhona ukuthola amaphepha nevoice engamrecorda ngayo, ngibamba ngayo ukuthi kube neproof uma ngimnika le mali, ngoba imali engamnika yona ngamnika 9.5 cash i5.5 ngayitransfera yona bine evidence ke yona yayo. Okay, so wamrecorda kule ya cash ngoba wawufuna ukuprove ukuthi ikhona. Yebo, ngamrecorda ezingiwumuntu otransfer ucash, ngifuna ukuconfirm ukuthi utholile, wavuma bese sengifuna ukwazi ukuthi naleya isakhona nawo usemnikele le 9.5 naye wathi sakuye wavuma nakuyona, ngoba ekuthembise umsebenzi ophezulu ethu connected. Okay, manje ikhona imali masenibuye e-small claims court, ikhona imali wayithola kuyena? Yebo, ikhona imali engayithola kuyena. Wathola malini? Ngathola 5,000, beyifanga 5,000. Kusele malini? Kushiyeka 10,000 imali esele ngakuye. Okay, yiyo le oyifunayo manje? Yiyo le ngiyifunayo. Okay. Ungakwazi ukuthi usikhombise leyo recording letter le yase small claims court? Yebo. Okay. Uthi waya e-ex-repo? Yebo, ngaya e-ex-repo, bangithembisa babazongisiza in 2 weeks. But into last year since namanje abakakuthinta? Abazi bangithinta. Okay. I'm sure kwaze kwakathathu ngiya e-ex-repo. Namanje kusathulekile. Wayekuthembisa emqoboni yomsebenzi? Wangithembise train abantu ama-driver, ukudrive ama-truck, ukutesta abantu kahle kahle ema-company, because wawuzohola malini kulo msebenzi? wayengitshene ngabo ma 60,000 ngithola absikhundla phela usukhushulliwe esikhundleni. Mase kumele uqale lo msebenzi ke wahamba wayoqala? Mase kumele ngiqale, waqala wangidoja wangabamba amafoni, wangiblock elanga bona khona ukuthi kahle kahle uyangiskema. Base ngithatha inyathelo zokuthi ngcono ngiye emaphoyiseni. Okay, waye emaphoyiseni nobufakazi? Emaphoyiseni nobufakazi, amaphoyisa athi ngiye ecourt ngiyothola small claim court, nginika iletter bese ngibuya kubona. Okay, so ake sizwe i-recording le sibone ne-letter le yase small claims court. Alright. Okay. So iyo ke le i-letter yase small claims court? Small claim court bathathile decision ukuthi mele ma engangikhokhi mele kutholakala impahla ezakhe. Ile process yokuthi manje kumele uthole imali nawe futhi uphinde uhambe ukhokhela usheriff. Ngiyayazi le process kwabaningi inkinga. Okay, ake sizwe ke i-recording yenu. Yebo gogo. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, sisebenzisa business ye-client, ngisebenzela ngale namhlanje, ngisebenzeli ngalapho. Okay, ukhuluma noBulelani gogo. Hayi Bulelani, njani? Ngiyaphila gogo. Ngiyaphila.
ngisho ukuthi ngayifaka le yayisela ngithi ngaku-9.5 cash then kwashika i-5.5. Yes, uye wangitshela umonde nethi so lo bhuti lo akafuni ukuthi ngitransfer so isisekimi ufuna ukuyithatha ngesandla cause uthi akafuni igama lakhe libe lithi mase kuthiwa bayaba-investigate emsebenzini. Okay. So lokhu igima kakandluli ngafuthi mase kakandlula ngaphuza ngitshele then ngimnikeze. Okay, gogo. So Amnika leya mara le yesithiwa kakayitholi. wamnika leya 9.5 anginika. Yeah, shoda leyo ke manje. Okay, gogo. Angazi ukuthi ungithola kanjani. Yazi ifoni yami yomsebenzi beyisesene-problem but umonde uye wangithumela inamba yakho ngisesenayo. Okay, ke thank you gogo. Yeah. Okay. Hey, yajula indaba. Manje ke mebuka le video ke ugogo Skhotheni yipi into ongathanda ukuthi umtshele yona? Umyalezo wakhe ngoba uthi uyakublutika nefoni akasayibambi. Yipi mhlawumbe imessage ongathanda ukuthi ifike kuyena? Imessage engathanda ukuthi ifike kuyena ukuthi ngicela abuyise imali yami back. Ibalance yale mali u10,000. Bibuye back. Into ebengicela nje kuyo. Okay. Uqoshisa mhlambe umphakathi ngeyikemu ngathini ukona umphakathi? Kumphakathi ukuqwashisa kwami even noma umuntu ekhipha imali kodwa angadlaleli ngokuthi anike umuntu cash. Cash anike umuntu imali esandleni. Ubuye ungabi na evidence. Bengazi ukuthi uqamba manga makuthiwa umuntu umnika ucash. Sengayiphika Yeah, so sorry about that. Uthi ke mawuqwashisa abantu ngathini ungathanda ukuthini ebantwini ukubaqwashisa ngale ndaba yeyikemu lokunika abantu imali esandleni no cash nayo yonke into le. Bengizobaqwashisa nje ukuthi umuntu unganiki umuntu cash. Uma umuntu khona azokusiza ngayo. Ngangcono ukuthi umfakele ebank ukwazi ukuthi uzaba neproof nakhona kodwa uma bese kuskemile kuyofuneka ukuthi uyilwele uye court uyoluza futhi nangaphezulu ngoba kuyofuneka ukhokhele sheriff ukuthi imali yakhe ibuye. So abantu uzobaqwashisa nje ukuthi babe careful for scam especially kwabantu abangabazi even uma umuntu uyangamazi uyamthemba noma kuthiwa umuntu udumile kanje udumile ungamthembeli emalini. Imali into yonke emntwini kuwo wonke umuntu. So ngizocela uba abantu abangaba bakhona abanhlamba basafisa ukuthi bafuna ukuprova nabazolimala babe aware bafuna ukubona njengo Bazala bami zithi ubhuti lo ke ubulelani uyasho ukuthi uwani ugogo Skhotheni imali amthembisa umsebenzi. Yabona guys, before judge ubhuti ukuthi bekathenga umsebenzi nanani, if you ever been unemployed and you know how it's like being unemployed, you'll never judge lo bhuti. Kubuhlungu kungasebenzi, kubuhlungu kungasebenzi uyindoda, kubuhlungu kungasebenzi umfazi, kubuhlungu hlala lokishini, and if you uke wahlala lokishini okudlele lokishini awusebenzi, you'll know that you'll do anything ukuthi uthole umsebenzi. And ukuthenga umsebenzi ngemali, I don't think khona into wrong engakho. As much as abantu abathengisa umsebenzi ba wrong guys, banokukhohlakala nje iqiniso silikhuluma. But ke wena uthengayo ukho wrong because usuke ucabangela umndeni wakho, awulimazi umuntu lapho nale mali yakho. Uthole sometimes le mali ibolekiwe guys. And guys, this is not the first person othi ugogo Skhotheni umskeme imali. If niyakhumbula khona uSiso wathi uNozipho wathi ugogo Skhotheni umskeme 15,000 bekathi uzompromothela incwadi. I don't know why ugogo Skhotheni mina enza ubugebengu obuso guys. Yazi uBeyonce yena mara I don't know futhi ukuthi njengoba aclaima ukuthi yena uBeyonce onjani odla imali zabantu abangasebenzi, odla imali zabantu abaswele. Yayibona ukuthi ezinye zezinto mara uNkulunkulu I don't wanna lie, this thing vele angizwisa ubuhlungu. Uyambona nje ubhuti ukuthi umsebenzi bekawudinga and it's so heartbreaking ukuthi uthole sometimes kwayona le mali endlini icokeleli ibolekiwe ukuthi nje umuntu ntana athola umsebenzi ayosebenza. This is so heartbreaking. Cabanga and uvela uzoyikhipha le mali macabanga this is ugogo Skhotheni. And I remember guys back then bangakaduma ngokuskema abantu. This is ugogo Skhotheni uyaziwa akana reason ukuskema. This person unama millions. Angithi usho njalo naye ukuthi unemali. So umuntu enemali angeke azokuskome allows 15,000. They understand 15,000 ugogo Skhotheni imali enwele. Uzoyikhipha thinking ukuthi unama connection of umsebenzini kanti umuntu uyokuskema. But bazalami zithi that is all for now. Please comment down below your thoughts and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Inithanda ukuya nokubuya.